Ubuyaphi? Tshepo wewala Hayi mani ngiyakuzwa wena. Sure. Ungathi nje uthi ngibuyaphi, uyangibuza ukuthi ngibuyaphi. Ungangishiya ngiyi-one la endlini. Uyazi ukuthi ku-dangerous kanjani ukusala ngiyi-one la Sisi, endlini. sisi, sewukhulile manje. Ungangibuza ukuthi ngibuyaphi. Into eqala mangiphuma la ngiyofuna ukudla ngithi. Angithi ulambile. Mara Ngikuzamela Tshepo ukudla. sengikhulile mara njengoba Wena kumele ungibuze ukuthi ngiyenzani, ngibuyaphi, ngijwayela nobani, ngidate bani. Ayifuni wena leyo. Kodwa ngisele nawe kwamele u-understand. Ngiyakuzwa ngithi kanti ufuna ngiyenzeni, ufuna ngilale nawe. Hayi come on wena, wena unginyanyisa wena man. Mara nawe uyanyanyisa lento yenzayo. Ungangiphenduli wena, into uyazidelela nje kuphela ungitshela into engitshela Hayi into. vele uyanyanyisa. Pinky ngikhuluma nawe wena. Hayi. Ungathi ngiyanyanyisa wena. Hayi vele. Hayi. Yabona Pinky wena. Hayi. Ah man fuck off wena man. Hayi fuck off, hayi. Eish. Mfethu manje wena uthi ngigcine nini? Angisakwazi kuhambani ngempilo yakho. Ya baby ngikhona mina just la kudla ngibhizi nje la kuphela ngey'ncwadi. Ubhizi? Yes of course. Ah man ungenza isilima wena man. Khona inyoni ongihambela nayo emuva. Cha akekho mina. 2 months ngingakuboni ubhizi uzotshela ukuthi mina ngiwena ubhizi. Angifonile ngithi. Anginamali ngibona nawe ngiyazihekezela ngiphushe elokishini ufuna ngenzeni? Njalo nje wena ukhuluma Libele uthi uthanda mina kuphela kunini ngigcine nini? Ubuya sowufensi sowugcoke kahle kenzakalani ngempilo yakho? Hawu baby kanti yini? I've got parents bro. So namafoni anama WhatsApp awungitsheli wena ngahle kahle khona lento ongangitsheli yona wena khona lo makhwapheni uhamba nawo. Akekho Sporo Ah man ukuthi akekho. uyangijwayela wena khona lento ongangitsheli yona. Askies baby but like there is nothing. I only love you, okay? Ah man, hayi man, hayi man, ba serious nge-relationship yami nawe. Okay ke la Same story, uhlezi usho kanje but manje uyazi ukuthi nami ngiyakufrostana but uma ungangiboni usho ukuthi mina ngenzeni. Baby, ngithe sorry. Uyafunda? Sinini nini uyafunda? Sinini wenza into zakho kahle kahle wena ukuthi Echa. Selcha eva yiyo. So wena, selcha kana moja things mama mina fuck off. Esa ungale ngisondele. Ubani wena? Ungathi ubani uzongenzani? Ubani wena ungazongikwajisa? Uyangazi wena. Uyangazi wena. Ubani? Ngithi into wani Guys, go. awume kancane wena. Awume wena, awume. Mama echa echa. Athi mina akusikhona house ne. Mawuthola uthole le or uthole somewhere. Wabuza ngithi wabuza ngithi ungangiboni kanje wena man. Kasilami leli wena. Yes, ungazongikwajisa kuselokishini lami la wena. Uba mina ngumagolide sana ngeke ngize next. Amagolide wani udume Awungazi awungazi. Eh, amagolide wekwenzani? Amafashion okwenzani? Echa boy, mina ngumagolingakenza le film ngakudlala phansi man 7 man. Ah, ngazongikwajisa. Ungathi ngazongikwajisa Ah, wena. ngazongikwajisa wena. Ubani wena? Isiporo le ekhwesini le ungazongitshela into ongayazi wena. Nisuke la eshadini notshona leyo fair. Ngafuna sesicabane sani. Intwana encane masiporo come on sani wenzani? Relax sani ba grand baya sani. Ngiyabona ntwana enyani sani siporo. Angikwajisa amagolide enyani ongasizi. Uyafihla kufi imabele. Esimole ntwana enyani man come on siporo sani hayi sani hayi sani hayi. Uyangiphoxa sani. Ngiyabona ntwana hayi siporo sani wena. Siporo. Mina usuyangibuza manje ungazonginyanyisa. Ngibona ukuthi uyangibhedela lo muntu angisho. Uthini vele lona? Uzongitshela into enganangcondo ukuthi umagolide umagolide udume ngani lo magolide? Yimi usiporo la kusekasi lami la wena. Ngama yes. gold obviously. Ah man ngingangikwajisi kanje yangihlanyisa le nje amazoyenza kanje kusekulokishini lami phela mina. Obvious baby, uwe ke like isikhokho ngithi sonke siyakwazi lokho. Ya yimi isikhokho sala ilokishi lami leli kuyaziwa vele ukuthi ngisikhokho. Okay ke baby, so la siyenzani ke for tonight? Ah namhlanje ufike Jack, dog. Awe, yazi intwana ubani lo muntu nyana wenu lo? Ubani lo magolide nyana wala ekasi? Wenzeni magolide manje? Uzongifaka la ekasi. Ah. Ubutshela ukuthi into ezoqashisa umagolide yini manje ngalo nawe siphiphizela manje ufuna simphathulele imoto. Funa siyithathe le moto yakhe lo akasazi. Ah kuleka boy kuleka. Jack mina sanini manje sorokwashisa le nto nomagolide Manje manje. ifika la yimi nomabhebeza wami. Izofika izongibamba ngamawashini. Ama lentwana kumele sigcwalisele lentwana manje. Sayilanda Kumele ndoda siyilande lentwana. lentwana manje kumele sibambe ngaba ayi2 ntwana. Mina ngisiporo awuthiya. Sisali, anja yami. Vele, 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 vele shaya mskin. Anja yami. Ethi Sabi. Yeah, I'm fine. Ayetha mani yetha yini. Uyazi ngombani ne? Ngakubona ngishayela iround, mangithini mfethu uphetheni la? But uyazi kunezinto stuff. Izinto kumele zenzeke. Ya mangithini ke? Yeah, kumele kwenzeke izinto. Ah ngithembe uphethe inja khona, uphetheni la? Uphethe izinto. Umshini la. Ayi. Ungadlali-ke ngale nto nalaba fananyana bakho abancane abangcolile. Ah, ntwana encane angenzi nje. Angenzi Ngenze ngenzi. yomsebenzi fana, ungangibhayizisi. Right, yazini. Ami kancane ngisebenza ngathi sikhuluma ngami ntwana lesi. Ngiyazwakala manje emancane la. Alright. Echa. Echa ngiringa nani nina? Ngiringa nani ngithi echa. Hi. Hola hola. Angijabele sana. Jive. Jive. Hey wena Jive, come on Jive, ngibona Jive sana. Hey Jive wena. Jive wena. Jive. Ah, sorry man. baba. Jive, Jive. Asi. Oops. Oops. Hey Jive wena. Jive. Sorry. Yeah son. And then wena. Hayi mfithu. Asi. Toilet. Ngiyacava ukuthi Toilet. Hey siya wena. Toilet. Toilet. Hey. ah makantwana. Toilet wena. Ntwana sure ke. Azongiphaphela nini? Next time ngingithole ngekho la. Malafing, angibeke sale sibala. Usijwayela le ntwana man. Hlanyisa man le kwenzakalani? Hey my sister, Sure. angitshele ke. Ngifuna nje ungibekela nje emadayisi. Hey, sewudlala amadayizi sana. Amfethu uyazi ngiyazi ngizamanyana. Hayi ukuthi ngidlala amadayisi ukuthi ngisho. Uzame emadayizini. Angicela ngibeke mfethu. Akuna stress. Sure. ke. Akubeki ukubeka. Alright sharp. Asivale ke. La ngayi ngasekhoneni. Alright. Alright sure. Okay. Into ngamele sisibambe. Sizoyibamba ngala emadayizini. Sulanda ngo7 iyaqhuma ngo7 Ntwana siyibambe emadayizini ngeke sijwayele kabi le ntwana lena man. Endoda ashaye isilolo. Ashaya isilolo siyabuya kuye lo. Siyibona le ntwana. Wena ngo7. Yo, ay Maria Jaiva, baby ngibonile. Ujwayela kabi le nkosi yakho nawe. Eh. Ayangiphaphela lo. Akujwayela kabi mntana ukutshelani. Ayangijwayela. Eh. Uyadliwa. Shaya isonto kaloku. Esonto wena. Hamba la manje. Kubonakala u-six Ah manje Indaba le manje ayinzima. ebona nawe wadi leli leli. Crap. Laisse-moi manje, laisse-moi, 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 laisse-moi la. Ngiyadliwa la, ngiyadliwa la madoda. Asiya asiya Eh, baba. Facebook. Crap awushoni. Come on, hey. Thatha imali. Ngiyathenga. Thatha imali. Ngiyathenga. Yeah. Ngiyathenga. Eh, Facebook. Echa. 20 rand ke. Uzintroduce ngithi wena. Shala. Ngiyadliwa la bafana, ngiyadliwa la bafana. Facebook. Echa, angicela idayisi lapha. Ash. Ash. Ngidliwa na ka. Manje wena. Bash. Ash. Bana. Eh baba. Tshuseka tomato. Eh, angikwazi- Eh mina ngumakolita ke ngenze next. Makolito wani wena sani ngidliwa la. Ngidliwa la wena. Ngidliwa wena. Wani? Mina ngumakolita sange ngenze Makolito next. wani wena. Ebashita. Ebashita ngingekeleni. Ngingekeleni. Ngiyekela wenzani? Wenzani? Aningiyeke. Aningiyeke. Ngumakolita sami. Makolito wani wena. Ngumakolita ngeke ngenze next wena. Ngeke ngenze nixini wena. Kancane. Angeke ngenze next wena. Nizwile ngaleli ding liyazi. Wena Angazi wena. Wazi ngeke ngenze next. Kancane baba. Uzwile ngalento Uyawazi umakolita wena. Usibongo ndoda. Usibongo wahlaliswa ile outline mfethu uyolithe. Manje yini kanje? Ahlala amadayisi. Ahlala amadayisi. Ahlala amadayisi. Ahlala amadayisi. 200 two set game. Tuset game ngidliwa nali. Ngiyawina. Ngiyawina la. Ngirasela la. Uzonginyanyisa nje. Mali yakho, into yakho mfethu. Ngasonginyanyisa la. Yonke into yakho mfethu. Let's have a- Let's more set. Set. That's 10. Set. Set. Uya madoda. Satholisa amakoliti mfethu. Clever wena. Ah manje. Nyoni. Yabona leyo amagolide amasimba. Step by surely le. Ah mina ngiyani. Come on, mase sikutshiswele intwana manje na. Ah uthi Amajita masefika nina mana amajita. Amagolide nyana bamashimanje izinja. Abashita amachita mzima. Pecha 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 pecha. Phone down, phone down machita. Phone down. Imalini imalini. Phone machita. Ekushathi kazini. Uyasichava le siversace njalo. Iversace le yabo. Ngiyazi machita. Uzani. Versace yazakala. Simba Suya mabhebeza. No machita. Tshepo. Tshepo yini? Kwenzakaleni? Uqakathile sister. Tshepo. Uqakathile sister. Yabona ke na wena ulimele nemina ngilambile manje. Ngenzeni manje? Ngenzeni? Mama mbe ngenzeni? Mina sithi ngilindile ukuthi Uyabona ngilimele manje lethi ukuthi ulambile. mina ngikuthumanga ukuthi uyoyenza so uze ulimale wena why uyenze so Wake ngisizi kanti. Ufuna nokudla la wake ngisizi kanti. mina ngikuthumile ukuthi uyolimala njengoba sofuna ngikusize Kanti ufunani ke? Idla mina ke. Ya, ngizokudla kamampela phela mina ngizokudla Bazokunyanyisa kamampela. nabona ngilimele. Kasetho noma years wena. Una how many years awusangazi manje Somdala man una 18 years awuzama ukuthola omunye umuntu ohlala naye. Uyekule umbuzo uthi nginjani? Uyangibona nginjani then esithi umuntu uthi Hayi, mina ngahambe ngamane ngihambe ngiyohlala nabo anti Angifuni anti, anti angifuni anti la ekhaya. Ungangitsheli ngo anti, foko ngo anti wena man. Anti uyabulala ubaba nobaba, that's why sele sithu kanje. Angimfuni anti la endlini. abo anti yibo abazokhona ukunginakekela ngisho wena ufuni ngoba ukwazi ukunginakekela Awu angimfuni anti, anti uyabulala umama nobaba, that's why sele sithu kanje. Angimfuni la. Bayaloya futhi abo anti man. Uneshow yokuthi abo anti bayaloya Yazini, wenza into zakho bheka manje unjani yazini ngokubona foko ngokubona yazini man. Sure. Hi. How are you? I'm fine. You may take a seat. No, come back. I mean, you may sit down.